Nginibingelele ngiphinde namukele kuyo le channel ehamba phambili rating ezelami igama engumfeze kuntuthuko wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi usemusha lekhaya engizocela enze show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu. Insizwa uSigwebosentambo ikhathazekile ngenxa yomuntu osebenzisa lapha ikhasi lakhe ngenxa yokuthunaza isithunzi sakhe lapha enkundleni zokuxhumana ku Facebook. uSigwebosentambo ukhiphe enye amavidiyo ecacisa kabanzi ukuthi akanawo uFacebook since wagcina ukusebenzisa ngo-2012. Siyazi ukuthi kunekhasi elaziwayo laSigwebosentambo ngicabanga ukuthi nabantu abaningi bayalilandela lelo khasi lelo nje likhipha ama-update kanjalo laphana ngayo uSigwebosentambo. Sineke kwabona impela amavidiyo efakiwe kulelo khasi nje buthaphuthaphu bakho uSigwebosentambo lapha nezikhulumela-ke laphana yena mathupha uSigwebosentambo nokukhona okwenza abantu abaningi bakholwa ukuthi uSigwebosentambo uyena umnikazi walelo khasi. Kodwa uSigwebosentambo usikhulumele kanjena ecacisa ngaleli khasi. Bafowethu sanibona. Kune page la Facebook lapha umuntu wakhona uyibiza ngoSigwebo wasefaka isithombe sami lapha engigqoke khona ijacket ebomvu ye-meaning. Ngicela nazi bafowethu namhlanje akuyona uSigwebo loyo, mina ngikho ku Facebook. Facebook ngagcina ngo-2012. Njenganana manje nje ngithola ku WhatsApp na kwi-call kuphela. Konke lokho kubhalwe lo muntu lokho angikwazi, ngicela nikwazi lokho namhlanje. Angikho ku Facebook, ngiyabona futhi bengithumelela izinkulumo ezibhalwa lapha, angiyazi lonto. Kodwa inamba lohlama lese nginayo ngizomthola.